Yes, u16 kuphela lo. Jabulani ngaso sonke isikhathi. 17. Thandazani ningaphezi. 18. Nibonge ngakho konke, ngoba lokhu kuyintando kaNkulunkulu ngani Oh, yeah. kuKristu Jesu. Uvesi bani lo? Verse 18. Nibonge ngakho konke, ngoba lokhu kuyintando kaNkulunkulu ngani kuKristu Jesu ngokuqondene nani. Buyani ke, bazalwane. Buyani ke, buyani bangcwele, buyani. La yonke lento esiyenzayo, bazalwane, whether it's worship, whatever that we do in the house of the Lord, sithi sikhonza uNkulunkulu, it's all about, it was demonstrated first in the, or noma ke sithi kwa-Israel eJerusalem. Niyezwa, bazalwane? Whatever that is happening now in the spirit, it first happened in the physical form, okay? Kwakunethempeli laphana kwaIsrayeli eJerusalema elikhulu elalihlonishwa, okudunyiswa kulo uNkulunkulu. There was something that we call i-outer court. Ngamanye amazwi, uma ukuthi la ekhaya kwamama usithole kusethempelini, kwakunendawo engaphandle enemcengezi okwashwa kuyizandla, kuyathandazwa futhi nakuyo, yayibizwa ngokuthi i-outer court. Bese kuba khona indawo engaphakathi ebizwa ngokuthi i-inner court. Bese kuba khona indawo engaphakathi, the very spiritual and sacred place. People were dying mabengena kuleyo ndawo bengekho pure, clean, holy. Even nabapriest mabezongena to the place of holy, holy of holies, bebengena with ilokhuzana, abazalwane, beboshwe ngeketanga esandleni, I mean einyaweni, ngoba bekufanele mangabe bezongena in the most holy of the holies place or holiest place, angazi bazosingisi, akusona esami, but mabezongena kuleya ndawo befanele beboshwe, ngoba kufuneka kube ukuthi uma bengangena kuyo kanti abangcwele, bafe. Babezophuma sebedonswa ngaleli ketanga bebengena nalo enyaweni, okay? When you think of worship, you must think of holiness, because one, when you think of worship, you must think of holiness. Number two, you cannot worship God if you don't know God. Kunjalo. Kunjalo. I-worship yinto kamoya, akusiyinto yenyama. Amen. Okay? Amen. That's why omunye umuntu ungamfica ethule, meditate upon God, meditate about the things zikaNkulunkulu, umfice e very very ku intense, isimo si intense, edila noNkulunkulu, umfice ekhala inyembezi, but silently worshiping the Lord, because it is not even about songs. Yebo, kunjalo. Okay, worship. When we worship the Lord, sidalelwe, bazalwane, ukuthi uNkulunkulu simdumise. And when we worship the Lord, awumworship uNkulunkulu ngengqondo, awumworship uNkulunkulu just because uNkulunkulu, kodwa umworshipa ngenxa yesambulo owambulelwe sona ngaye. Hallelujah. It is not about how deep, how big, how depth, but it is about the revelation. Do you have a revelation about God? Uyamazi. Yo. Hallelujah. Amen. Amen. Isambulo ngobani, bazalwane? Isona esidala indumiso. Hallelujah. Amen. Uma sizosondela kuNkulunkulu ngendumiso, we enter with thanksgiving. Leli verse kade silifunda, uma mfundisi kade lifunda bobabili, uma mfundisi noma ufunde lodwa uma mfundisi usiyayo. Now uthi mbongeni ngokuba kuyintando yakhe kuKristu. Kuyintando kaNkulunkulu ukuthi akabonge. Athi uDavide, "Mbonga uJehova, mphefumulo wami. Konke okungaphakathi kimi makwenze njani?" Give thanksgiving. In other words, When we go to worship, ngiyafisa siyipractice, mamfundisi, lento la ekhaya. When we go to worship, we first sinika abazalwane ithuba that they can thank the Lord, think of the goodness of the Lord, the things that God, because indumiso iqala lapho. Before sithi siyodumisa uNkulunkulu, siyongena in the most secret place, in the dwelling of God. Nikhona, bazalwane? Before siyofika lapho, siqala singene ngokumbonga. Ngoba kuyintando yakho ukuthi abonge ngakho konke akwenzela khona. Yabona, ukumbonga awudingi ukuthi uze ngike ngakhuluma nabantwana bekhona lana, I think middle week. Yabona, ukumbonga uNkulunkulu, it is not about ukuthi sekhona imiracle leyenzile. Nikhona, bazalwane? When you think of the good things, we thank God because of his goodness. Are you with me? Yeah. Because of his mercies, his goodness, we can thank the Lord. Yeah, kunjalo. Kanjani? Mawucabanga, ngihlele endlini, ngine shelter, abanye abantu balele emnyango. Thank you, Jesus. Ngeke ngayikhuluma phakathi nevika. Ngithi mawucabanga, mina nginento yokugqoka, khona abantu abahamba la emgwaqeni abangenayo into yokugqoka. Thank you, Jesus. Mawucabanga, nginengane ephilayo, khona abanye abantu abanezingane kubuhlungu einhlizweni zabo ngoba noma zikhona kodwa ayiphili ngokuphelele. Wena unengane ephilayo, ehambayo, yenza yonke into ebonwayo, ezwayo. You give thanks to the Lord. When we thank God, we thank God because of his goodness. Hallelujah. You have parents, angithi bazalwane? You can thank God for your parents. I have parents, I have parents. Abanye abantu abanabo, wena unabo. You can thank God for that, angithi bazalwane? For ukuthi ingqondo yakho nje iyaphila, iyasebenza, khona abanye abantu abahamba ubuze babo benqunu phambi kwabantu, ibhulukwe sehlephukile, kubhekele kubhekele, uhamba nje, akanankinga, akanankinga, kuyabonakala. Abanye abantu baze bavala amehlo babembona beqamba amanga, bevule elilodwa, bafuna ukubona, yabo. Yindaba, abazalwane, ingqondo kanjani? Ayiphelele. Wena unjani? Uphelele. You can give thanks to the Lord because of that. So when we give thanks to the Lord, we give thanks to the Lord because of his goodness. And anyone, noma uyakholwa noma ukholwa, ungambonga uNkulunkulu ngenxa yobuhle bakhe. Number 2, when we enter now his inner place, inner court, we enter with praise. Okay? We enter with what? Praise. Ngikufundisa indlela eya kwindumiso. A sincere worship. Athi uJesu, athi uNkulunkulu ezwini lakhe, "I'm searching for people who can worship me in truth and in spirit." Hallelujah. In other words, if you worship the Lord, you must know God. Angithi bazalwane, ngisho njalo. You cannot worship somebody you don't know. And you cannot worship somebody you have not seen imisebenzi emihle yakhe, angithi? We enter with praise. Number 2. Sesifika endaweni. Yabona, ngithe there was a outer court, then bese kuba ne-inner court. Njengoba sihlezi nje la, kungenza ukuthi sihlezi kwi-inner court, okay? Then there was a place of holy. Holy, the holy place. Holy of holies. Ingale ngemumva, okay? Ngenza isibonelo. Ngenza isibonelo. Leyo ndawo kwakuhlala umphongolo, the very presence of God. Okay? Amen. That was a dwelling place of the very presence of God. Now, when we enter into the second place, which is the inner court, we enter with praise. Then siyithola kanjani praise, bazalwane? When you look at the greatness of God. Ngithe in thanksgiving you look at the good Goodness. the goodness of God. But when we enter into praise, we look at the greatness of God. Amen. Bukani ubukhulu, uyamuzwa uDavid mayethi khona umhlabelelo kuze kwaqala kuthiwa, "Ngibabaza okwenzileyo Nkosi, umhlaba lo osenzele wona." Uyayibona? Athi uDavid, "Umhlaba ungowakho nokugcwala kwawo." Athi ngisho inkomo ezisemagqumeni zinjani? Zingezakho. That is praise. That is what, bazalwane? When we praise the Lord, we praise him for the greatness. Well, and i-greatness nayo ayidingi umoya. Hayi, kodwa nikhona bazalwane? When you when you when when you praise the Lord, you do not praise because you are spiritual. It got nothing to do with the spirit. You, as a human being, a pure, sober human being, you can praise the Lord because you we all can see what he has done. When you look at the sea, when you stand before the sea, ubuke lamanzi angabonakali aqalaphi agcinaphi, uzukwazi kwabona kwi-map, kwi-globe, ukuthi kanti khona la agcina khona, kanti khona la aqala khona. Look at what the Lord has done and you are filled with praises. Amen. We can praise the Lord, hayi ngoba esengenzela into ezinhle. Le into ezinhle silapha ku goodness, with thanksgiving at his goodness, looking at his goodness. It is very carnal to thank God for what he has done only. But when we are pushed into the presence of the Most High God, which is the holy of the holy place, we are pushed by this lama yabo lezi zinto lezi engiqale ngazo, thanksgiving. Ngiyakutshela, uyofika kwindumiso sewumanzi te, ngisho inyembezi. Angisho ukuthi iqalwa ngenyembezi, ngoba khona abanye abangadumisa bengakhali, kodwa dumisa uNkulunkulu. Nikhona bazalwane? But ngikhuluma ngokuthi uNkulunkulu abe real kuwena. Hallelujah. Abe real. You look at ngathi mina, mawufuna ukubonga uNkulunkulu, ingane zami bezikhona, ngifundisa lento: if you want to thank the Lord, you do not look at the bad things that are happening in your life, but you chose to look at the good things that are happening in your life. Then you can thank the Lord. Awubheki into ezimbi, kodwa ubheke okuhle. Ikhona ongakwazi ukumdumisa ngakho, ngoba bonke abantu banazo izinto ezimbi abadlula kuzo. So why so focus? Masifuna ukudumisa uNkulunkulu noma sifuna to give him thanks, we do not focus on what is bad there. We all have bad side. Ngisho ngafunda eBhayibhelini, uJobe ethanda uNkulunkulu, emkhonza, kwake kwalahleka konke, kodwa yilokho ethe, "You are God, you are the Most High." Hallelujah. Ngamanye amazwi, uSathane ngisho efuna ukuqedela izinto engakwenza ukuthi udumise uNkulunkulu, akakwazi ukuyiqeda. Ngoba uma ethi uqeda indaba yama thanksgiving, ukushiya nepraise. Ngoba akushintshe ukuthi uNkulunkulu uNkulunkulu, usazoqhubeka umpraise, uthi wenzile izulu nomhlaba. Awu, kodwa yeka inkanyezi owayimisa kuze kube namhlanje isamile. Uthi kodwa yeka isibhakabhaka, yeka inyanga nelanga. Athi uSathane usacheck ukuthi athi ucinga ukuthi ngoba vele ukushayile, awusena indoda, awusenakho ukuthi, awusenakho ukuthi uvele uthi, awu, kodwa yeka ulwandle. Ngoba uSathane akakwazi ukuqeda i-praise, akakwazi ukuqeda i-thanksgiving, akakwazi ukuqeda i-worship. Hallelujah. Oh, hallelujah! Nikhona bazalwane? Uma uzongishaya in the spirit, angisakwazi ukungena in the spiritual realm, I can still fit with thanks and praise. Abangizwa abantu, ngikhuluma into yini ithi ukujula jula, ithi ukujula jula, iyazwakala. Hallelujah. Now la we praise, we are looking at the greatness of the Lord. Khona ezinye izinto ezenziwa uNkulunkulu yedwa, engeke zenziwe umuntu. Nikhona bazalwane? Noma sebeyizama ososayensi, akwenzeki. Kufanele bethathe lokhu uNkulunkulu akwenzayo ukuze bezame ukuthi kuzobe ngathi lokho kwabo kuyenzeka. Noma ungaye eDubai, ethiwa bekuyugwadule, sebenani, sebenosiba, nani nani, bazenzele. Funeke njalo lento yenziwa, kodwa bazalwane, funeke njalo into iphehlwe, yenziwe ukuze ibe khona, kodwa ayikho original. UNkulunkulu wayenza kanye, wakhuluma kanye, kwaba khona kuze kube namhlanje. Akekho futhi ongakususa. Yebo. Hallelujah. Bazamile, bathi baclone abantu, sekhona ama clone, angithi? Kuthiwa sibona kuma TV. Bayazama ukuthi mhlambe in the near future kuyobe kukhona abantu abakwazi ukuklona nje kube khona umuntu ofana nawe. Ayikho into enjalo ayisoze yenze kuyedwa umuntu okwazi ukwakha umuntu. Bawugcina ngokwakha ama-robot ngoba umuntu okwenza umuntu uNkulunkulu osezulwini. Hallelujah. Hallelujah. We can praise the Lord Amen. for his greatness. Yo. Mawubuka into yomuntu nje ayenzile enomqondo that alone ukuthi kunomuntu onomqondo, I can praise the Lord. Wenza into efana nawe ecabangayo ikwazi ukukhipha izinto from umqondweni. Yonke into ekhona nesibonayo ikhishwa umuntu in the spiritual realm. Ngake ngakhuluma ngelela ngathi in the book of Hebrews chapter number 11 verse number 3, the Bible says yonke into umhlaba udatshulwe entweni ezingabonakali. Nikhona bazali? Udatshulwe ngezwi, from what is not seen. In other words, whatever that is existing is existing from the unseen. Umuntu owenza ifoni bekufanele ayicabange ukuze iqhamuke to pass. Nikona umuntu owenza i-room divider bekufanele ayicabange in the spiritual realm, because umcabango is, it's a spirit. Befanele ayicabange from the spiritual realm bese ikhiqiza in the physical. Yebo. Nikhona bazalwane? Amen. So when we praise the Lord, we praise him for his greatness. Hallelujah. Amen. Ake siye manje ke kwi worship. When we worship now, worshiping the Lord. Okay? Amen. Worshiping the Lord. First of all, we need to know, mhlambe ngikhuluma nje ngiyashesha bazalwane. Let me ake ngibuyele kancane la kwi praise. Do you know ukuthi kwi praise, when you praise the Lord, people can be delivered? Yes. Do you know that? Yeah. When you praise the Lord. Asifundeni uSamuel chapter, 1 Samuel chapter 16. Qale kuverse number 14. Ozofunda ngesiZulu nje fast. Uyamuzwa uthi ezulwini ngibona izinkanyezi, umhlaba lo osenzele wona. Uyayizwa? That is a praise. That is what, bazalwane? Praise. A praise. We are praising the Lord. Yazi uma ungawusho amen uzolala ngempela bafana. Ngoba ngiyafundisa ngishumayela. Uyabona nje ma bethi abantu amen wena uthulu lokhu ungibuka. Uzobona uzolala kushunyayela. First Samuel chapter 16 Chapter 16 verse 14. Verse 14. Umoya kaJehova wamuka kuSawuli. Umoya omubi ovela kuJehova wamesabisa kakhulu. Yes, he was tormented by the spirit. Okay? Akuliphinde. Umoya kaJehova wamuka kuSawuli. Umoya omubi ovela kuJehova wamsabisa kakhulu. Funda verse number 17 qale kuyena. Ngakho uSawuli wathi ezincekwini zakhe, "Sizani ningitholele umuntu obetha kahle, nimlethe kimi." Yes. Esinye sezikhonzi saphendula sathi, "Bheka, ngiyibonile indlela indodana kaJese ebetha ngalo medlala ngayo." Ngicela ukuthi nibuyele. Buyani bazalwane ninginaki. Because ngenzela ukuthi sibambe ini bazalwane isikhathi, okay? IBhayibheli lithi mawufunda kahle ngoDavide, mawungamazi uDavid, uDavid was a king eyaqokwa uNkulunkulu after uSaul. Nikhona bazalwane? Buyani bazalwane. There was a king, the first king of Israel yaba khona was Saul. People wanted a king, God gave them Saul. Okay? Amen. Then secondly, God now gave people the king from ukukhetha kwakhe uNkulunkulu. He selected David to be the king. People, as iBhayibheli libeka lithi, people selected Saul, but God selected. Indaba lithi people selected Saul it because it was a choice of people to have a king. Kwakungeyona ichoice kaNkulunkulu kuba nenkosi. Kodwa kwaku ngoba uNkulunkulu wayeyinkosi yaIsrael. Amen. So kuIsrael wathi enenkosi wacela inkosi. Yebo. Yabo? Buyani ke bazalwane. Nangu uDavide ke before abe inkosi ke usamncane udlala uhapu umdumisa uDavide. Nikhona bazalwane? He's a worshipper. Even noma ufunda amahubo nje obuzwa kuthiwa amahubo nje kaDavide it because amahubo umdumisi. Owayedumisa nikhona bazalwane? Ninami kodwa? Amen. Now sizwa kuthiwa ngesikhathi le ndoda ihlaselwe umoya owuvela kuNkulunkulu ngoba efuna nje ukumhlupha nikhona abazalwane ngoba wayengalalelanga engamlalelanga uNkulunkulu kwabizwa lo mfana kwathiwa akuze uDavide wazodlala uhabhu ngesikhathi edlala uhabhu kukhala kamnandi the music yabo ejula ejula nawo lo mculo ehamba nawo iBhayibheli lithi he was delivered from being tormented by the spirit of darkness. Are you with me? Yeah. Ninami bazalwane. Sometimes a praise can deliver people. Ngelinye ilanga bazalwane let us enter into the into the space of worship. Woza ngane yami. Let us enter kufuneka kube khona umuntu omdala lapha ozokwazi ukuthi mayicisha nje uyayipress ngoba uyakhohlwa. Okay. Oyedwa la ekhona. Nishintshana. Amen. Ngoba sesiyathandaza manje, sesiyathandaza ngicela ninginaka bazalwane. Ngicela ninginaka ningabe nisabanaka nabantwana, ninginaka. Sihlale phansi. Hayi hayi ngoba enganakile njalo ingoba unakele intshumayelo uyalalela lo mntwana. Ulalela intshumayelo manje ke bese ekhohlwa upress. Okay? Ngelinye ilanga uNkulunkulu uthi kubhekene uIsrayeli nesinye isizwe. Uthi uNkulunkulu Jehoshaphat ngitholele abadumisi because angifuni ngifuna ukwenza ngifuna ukwenza into engakazi bonakala khona bazalwane ngitholela abantu abazodumisa beme futhi nabo phambi kwami behlotshiswe ngani because you cannot separate holiness from worship you cannot separate worship from holiness hallelujah if you need to walk into spirit buyani bazalwane if you want to walk in spirit you must you must align yourself with the truth of God which will push you into righteousness because in righteousness there is holiness Bakhona abantu abangizwa ngiyayikhuluma lento kodwa ngazi noma bazalwane ninami yini niyangizwa yini now bahlotshiswa ke ngiyacabanga ukuthi badlulwa kwaIsrael makuthiwa into iholy ibidlula kwisigezo bafowethu uzoxobela makuthiwa into ingcwele ibidlula kwisigezo akekho ayikho into ekuthiwa ingcwele kwaIsrael ingadlulanga kwisigezo sabo okay isigezo sabo bekuba yiwundlu zibaliwe bazalwane bekuba yiwundlu sometimes kuya ngokuthi uNkulunkulu beceleni ngaleso sikhathi ezokwenza ukuthi lowo muntu kuthiwa sehlanzekile okay yimvu engakaze ithintwe engakaze ibe nalutho ehlanzekile engenabala ngisho ngathiwa inebala yayihlanzwa ikhishwe ngisho amakhizane ngoba funeke makuthiwa lo muntu ubeka isandla sakhe kuyo izono zakhe zonke bese sehlela ngiyacabanga ukuthi uIsrayeli wadlula ke kuleyo process laba babeyodumisa kwenziwa sure ukuthi njengoba beyodumisa manje banjani baholi ah, kodwa bazalwane haleluya baholi base bema phambi kaNkuluNkulu badumisa isitha simile eh silinda ukuhlasela uIsrael ngalesikhathi silinda ukuhlasela uIsrael bamangazwa ilento nje yokuqala ukuthi namhlanje sahlaselwa abantu abangaphethe emkhonto Hawu khona abantu abangizwayo yazi ngiyezwa. Bamangaza ukuthi namhlanje sahlaselwa abantu abangaphethe sikhali beza nje kithi benje. Ngiyacabanga bamangala ngoba mhlambe impi yayisavimbile. Ivimbile laba abavimba ngaphambili bevimbile nabangemumva behlomile. Wathi uNkulunkulu phansi imkhonto namhlanje I need worshipers. Oh, hallelujah. Hallelujah. Lithi iBhayibheli they came forward and they started to sing. Yazi ukuthi mangifunda kahle lithi bamdumisa alisho ukuthi they sing. Yebo. Nikhona bazalwane? Yazi ukuthi indumiso kungaba ukuthi sisho ubukhulu bakhe, sisho amandla akhe, sisho niyayibona lento bazalwane, simusho simusho njengoba kade ngichaza kwi Thanksgiving, kwi praise bese sizongena into nikhona bazalwane? Bese sizongena endumisweni. Ngalesikhathi singena endumisweni bese kwenzeka izinto nikhona bazalwane. Now nangaleli langa ke they worship the Lord. Ngiyacabanga ukuthi ababedumisa babedumisa beyimisele besho besho ubukhulu bukaNkuluNkulu besho ama Thanksgiving ngalendlela kade ngichaza ngayo besho bazalwane bemusho uNkulunkulu ngalesikhathi bemusho lithi iBhayibheli isitha sajikelana sodwa isitha sajikelana zodwa kwavele kwasuka laba kade bemile bethi bazolwa noIsrael bathatha umkhonto wawufaka kowangakubo wathi naye hawu uyangigwaza naye wathatha umkhonto wawufaka nalomunye kwagcina izitha zifa zifa zibulawa uNkulunkulu kodwa bazalwane mangabe sidumisa uNkulunkulu uNkulunkulu udila nezimo zethu when we worship the Lord khona izimo esizofica selilungile singazi ukuthi zilunge kanjani we were in worship sibambene nenkosi khona ezinye izinto ey'ngalungiswa ukuthi unamandla okuyilungisa kodwa udumise uNkulunkulu onamandla okuyilungisa Hallelujah. Yo. Makunesimo phambi kwakho musa ukulokhu ubheka isimo ukuthi kodwa ngizosinqoba kanjani njengaba njengalabo ababesifazane ababayethuneni kaJesu sonkinga ngubani sonkinga ngubani kodwa begin to worship the Lord before your situation and you will see God enqamula isimo sakho. Yebo. Jesus. Hallelujah. Yes. Hallelujah. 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 Yazi ukuthi angithandaze ngalento. Siyathanda thina njengabazalwane ukunaka izimo zethu kodwa singamdumisi uNkulunkulu. Ukudumisa uNkulunkulu kuyisikhalo wabuza uJoshafati. Kuyisikhali kukodwa kuyinkemba kukodwa ukuthi ngimile ngamdumisa uNkulunkulu uSathane uphela kodwa bazalwane ngalesikhathi udumisa uNkulunkulu kune secret eyenziwa indumiso yenza uNkulunkulu akhule bese isimo sakho kodwa nikhona bazalwane ngoba kwesinye isikhathi lesimo esibhekana naso siyazesaba ngoba sinkulu si dangerous futhi kunathi angithi but the time we are worshiping the Lord the revelation of the Lord will come uNkulunkulu aveze ukuthi yena mkhulu kangakanani kunesimo sakho ngalesikhathi umdumisa isimo sakho sihle Hayi angazi bazalwane ngoba angazi noma niyayazi lento. Ngalesikhathi uNkulunkulu umtshela ukuthi ungubani, uphakeme kangakanani, uyaqala udevelop ifaith kuNkulunkulu, uyaqala udevelopa into yokumethemba trusting the Lord with all your heart because ngalesikhathi umdumisa kwambuleka uNkulunkulu akambuleki kubantu abangekho in worship. Hawu Nkosi ngisize. uNkulunkulu akambuleki kubantu who are not in worship. And I'm not talking about any worship, but I'm talking about a sacred worship. When you worship the Lord, understanding ukuthi who he is. Hallelujah. Ngithe ngeke ukwazi ukumdumisa uNkulunkulu when you don't know that he is a merciful God, when you don't know that he is a loving God. Uyamazi angithi lento siyithola eBhayibhelini encwadini kaJohn uwuthando. Angithi bazalwane khona futhi encwadini kaJohn lo uJohn umvangeli sithola iBhayibheli lithi uwukukhanya. You need to know God. You cannot worship somebody you don't know. You need to know all these things. He is merciful, full of grace. He is loving kind. He join. He is loving. Nikhona bazalwane. He's a God of love. Okay. He's a God of justice. He's a God of wrath. uNkulunkulu wolaka. You cannot worship the Lord you don't uma ungamazi if you don't know him. You must have a revelation of God. Hallelujah. When you worship the Lord, izimo zakho zizophelelwa ngamandla phambi kwakho. Kunjalo. Ucathi yini le yenza uDavide abe namahubo amangaka angawabhala, abe nezinkulumo ezingaka angayibhala ngoNkulunkulu? Ingoba ngalesikhathi umdumisa he revealed himself. Hallelujah. Hallelujah. Okay, la kwindumiso ngicela ingane iyeke ukuphuma manje ingene. La kwindumiso bazalwane asikwazi ukumdumisa ke singabantu nje. But kwindumiso it is spirit. The worship is spiritual. Are you with me? Injani worship? Ingumoya. Uma ungahlali kwelikamoya, it's hard to worship the Lord. Athi kade ngithi kunina uthi I'm searching for people who will worship me in truth and in spirit. Sesiyathandaza. The Lord is seeking, searching for the true worshippers who will worship him in truth and in spirit. Yini le ethi in truth shuthi worship him sincerely yabona ke mase sithi in truth sesidlulile kwi praise hawu ngathi ngikhuluma ngedwa mase sithi in truth sesidlulile kwi thanksgiving because i thanksgiving it because of his goodness siyadlula lapho Uyayibona ukuthi worship is not about all these things but budlula kuzo so that you will be ushered into worship, the true worship. Udlule kwi thanksgiving. I thanksgiving wangena kwi praise.